igama lami nguSenzo Nqakazungu, ngwazungu enseleni emkhoma. Lana ngizothi ngizoxwayisa ngezinto ezingekho right ezenzakalakho ngaphandle impilo esiphilako. Shuthi la into eyenzakalakho ngathi nje ngisemncane kahle ngisakhula ngikhula kahle ngenza kahle ngithanda ukudansa kakhulu bengithanda kakhulu ukudansa nje ngithanda ijitsi nje kabi nje ngithanda ijitsi ngishayela ijitsi ngithanda istyle ngibabuka abafethu benza sebekhulile kunami beshaya ijitsi ngisithanda ijitsi singidlala ibhola ngibona ukuthi no kahle mina ithente lami alikho ebholeni ithente lami lila ukuthini ngidansa ngithanda istyle sokudansa ngisithanda istyle sokudanta ayingcini ngixhumana nabanye ngixhumana nomnye umfana labafana ngixhumana nabo bengifundisa ukudansa ngicele ukudansa kubona bafisa ngicela ngifundisa ukudansa ngifike kubona sixhumane bengifundisa ukudansa abangalo mfethu siqinisise sibe umngani siqinisise abangani asizwane awumezwana lo mfana shothi wayesuka eThekwini eshaya ijisi efike nje eroundini ingane zihlanya kabi ngaye nabantu mekukhona amagigi mhlambe kunamaphasi bembiza inani ingayithanda lento nami umngane wami sengixhumanisile wangixhumanisa wangifundisa ukudansa nginamahloni ekudanseni nginamahloni sengifundisile umngane wami kodwa manje angisithembi ngizibonisa ngesithembi ethi ngidansa phela kungishaya amahloni ngidansa ngimbona ukuthi uyazidla ingane ngimbona ukuthi uyangena enganeni ngibamba semngane wami semngane wami ubungadansi ngani phela ukuze uthape lengane oyifuna yakho mhlawumbe uzoyithola mhlawumbe ukwazi ukubangena njengami ngibangena just lapho nginamahloni simngane wami bese ungamnamahloni engitrain umngane wami umngane wami ngelinye ilanga bengiqonga isibindi lengasekhaya esikoleni khona ngazi kade ikhala ziyaphena kukhona nje o DJ esikoleni kuthiwa sokuswenkeni safika kufuneka abantu abazocula abantu kumele bedanse ingaqonga isibindi umngane wami ngiyasaba mfethu singena mfethu yabo sisidla ingane mfethu kanti udade usuyakwazi mfethu iqembu nami ngithemba uyeshado nami lento le ayinanga impela ayingiqonga isibindi ngene lapho ngidansa ngibona abantu bajabula abantu futhi lento engiyenzayo into ekhona angisithembi ngiphume eqedini ukudanseni ngibuye sifike ekhaya kweyami round ntonami ngenze kanjani ayinconga nami imngane yazi sengasungayibamba ngaleyo ndlela ibambe ngathi nami ayicha ujayivile bajabula abantu leyingane bagrand ntonami yabona ke manje mekuthiwa siyojitsa noma kanjani ntonami sicela nje ijitsi ntonami uyithande ibe ngaphakathi kwenu siyaboza ithalente ntonami nalo ukikazi ushawa ungamahloni ntonami ikhipha amahloni ntonami ayiqala ke tabusamba magigi sekuhamba indawo sepa lapho ngalosikhathi angibhemi ongabangani bami ngiyabona umngane wami unakho ukubhema kodwa manje uyangifihlela umngane wami ukuthi ukubhema nje iluze yabona ukungifihlela ukuthi ubhema iluze umngane wami ukungifihlela ubhema iluze hawu ngiyilanga mengithi sadansa kwenye i-travel ngiyambona umngane wami lana uyabhema mase ngiyafika umngane wami into yenzakho yabo ethi umngane wami ngiyabhema nami nje ngikade aqala ukubhema ngifihlela bengisaba ukusho into nami yabo kuhambe ngingayithandi lento ayenzakho kodwa ngokuthi vele ngigcwele ngesakhe style ngiyabamba shuthi manje nakhona shuthi uma ubhema shuthi lapho ungene into shuthi nami shuthi kahle ngizokwe shuthi into zami izohamba kahle ngoba ngibhema nami ngifuna phela ukulandela istyle sakhe ngoba phela ngigcwele ngayo ngiyambamba seyishaya ijitsi ngiyabamba futhi useyingane ephula kabi isihlungu ngiyabamba ukuthi lapho ngaso sikhathi angekho kude into nje ukuthi kahle anginalo ulimi kahle ukuthi ngishayisa kumaleni kumuntu wesimami nami ngimbeke ntonami ngizokwenza kanjani ntonami yazi ngishaya ijitsi kuphela ngabe ngiqala lapho ke ngabona ibhema ugwayi kathi no yazi shuthi ugwayi mhlawumbe ungenzeka uright yabo ngoba nami ngithanda sakhe style ngushayi folish ngibhema ugwayi ugcine uzungijova ugwayi sengiyafihla ke manje ekhaya ngijova ugwayi ngijova ugwayi esikoleni sesiyasuka lapho ngelinye ilanga sihamba sesikele umngane wami engixhumise nabanye ngabangani bakhe engixhumise nongabangani bakhe grand yawo bese besho ukuthi ngibona into nami ujive kanje yawo umtshita wakho into nami ibambe kanjalo ngibona shuthi lento bengenza into ekhona ngempela into shuthi lento ngiyayenza ngendlela abantu abachaza ngakhona ukuthi mina ngiyiboni futhi angizithembi ngicese ngiyabhema ugwayi sungijovile ugwayi ngijoye esikoleni sungijovile ugwayi ngijoye esikoleni ugwayi lapho impilo yami sengiyabona manje siqale ukushintsha manje
siqala ukushintsha manje esikoleni angisafiki early esikoleni angisawenza umsebenzi lapho sengithanda ukuqoka manje ngithanda nje ukuqoka nje parabellum bagqoka ama parabellum abantu mina ngigqoka ithafisi ngizibona ngathi mina ngeke enganeni mama yazi ngiyacela ama orders ngathi ngangitholela nami parabellum inani no dickies kuceda umudickies strong lapho umugqoka udickies lapho umuntu ngampela engathi useyintweni ngathi nje ukulayini ngampela ngangumama ngithekela udickies iparabellum ngitholele umama ngazi ngeinqondo zakhe engijabule ngihlanye ngibone iparabellum ngibone ngene enganeni yabo bese ngiyabona usengene enganeni ayibe ngivuma ngantwana nami nakho ayishayijithi sihambe seyobhekini nendawo endaweni ezinkwala ngamathaveli nakhona angekho kude ukuthi ngapha amathaveli because ekhaya itime lapho ke omunye umuntu baba bengadlali engafuni ngesikhathi baba befuna ukuthi ube ngesikhathi ngo6 kodwa manje ubaba seyabona ukuthi umntana manje ngisengamtholi kahle senokuhamba manje late esikoleni senokubuya late esikoleni akasabuya ubaba ngaleso sikhathi ubaba kadlali ubaba ufuna ube ngesikhathi la ufuna uba ube ngo6 isikhathi yabo isiyabona ubaba seyibuza umama ino kahle usenza ngisamtholi kahle usenza ngathi manje sekhona into engaqondi kanti ngaleso sikhathi umama ngathi ngingena ekitchen umama uyawuza ugwayi ngaleso sikhathi suka ngiqeda ukubhema esitolo mengithi ngiyangena ekitchen ngolanda ukudla igawula unandi iolidi liyangizwa nogwayi shuthi lengibuza ubaba uhlele i-dining room ngaleso sikhathi shuthi nakhona ethi umama nokugwayi ngibize phandle nokugwayi kanje ngiphike ethi yekela ukuphika kodwa sengiyakubona ngithi kodwa ama-olidi ngiyacela mama wami ngimthanda ngicela ungamtsheli bakithi ubaba ungamtsheli izovese ngibulale ngenduku ubaba angiyamazi uba mama ngengiphinde nakhona kunomfana nje ngithola isinqamu la nami kade ngikangi mama ngicela uyeke into yenza kodwa sengiyakubona ubaba kodwa vele ubaba kuseyasho ukuthi usunokubuya la ekhaya late la ekhaya kahle usabuye ngesikhathi sokukhona ezinye izinto nje ozenzakho esingayitholi nje kahle kunokufuna nje imali nje esikhaleni futhi wena sengathi usuqala nokuphuza utshwala lapha sengiqala nje nokuphuza utshwala ngapha la ngifuna ungena egameni ngiyabona umngane wami futhi ushaya iplaki eseqhuma nabanye abangani bakhe sihambisene ukushisa ekhaya sisizolile ingane ngibamba ukuthi lasho kunakhona ingane ngeke ngisitholeke lapho uma ukuthi mina vele angishibize angibhima vele sengiyabhema ugwayi lapho usuyaqala usuyangena usungena ngaphakathi nami senginapho nje kuseni mangivuka ngisho ukuthi yazi mfethu singathi nje ngabhema nje ukwayi ukuze ngikwazi bese ngiyalungisa impahla nje esikoleni grand ngikwazi ngesikole sengibhemile nakhona lapho ubaba ngalo sikhathi ngithi mama please ngicela ungamtsheli mfethu ubaba ngicela mama uyangithembisa na ukuthi ngimtshele umama ngizokwenza yonke into oyidinga ukuthi ngiyenze usamama engimthanda kakhulu labo engimshaya submarine nabo nami umama yabo into zami hayi ukuthi umama vele ugcweleke ngami hayi ngenkinga umama engamtshela ayikhambe qhubeke kodwa letala emtshela kusami ubaba ethi ubaba ayi umama wakhe lo ngiyambona lo mntana ngathi manje akasenzi kahle umama lokho engikhava umama bakhava nalo lokho engikhava umama engikhava ayi impilo ngiyibamba ukuthi siyashintsha lapho sengiqala ukuphuza manje senokufuna nje imali kumama ngendlela engayiqondi sididide umama umuntu oyihlanganiselayo oyidayiselayo nje ohlanganisa nje njengabanye omama yabo uyophanda umama mayidayisela mebuye uyophanda umama nokungipha nje imali mhlawumbe 50 rand ihlanganisele mhlawumbe iwine saphuza iwine siphuze labo beer labo nakhona ngangisheshe ukudaka mangiphuze 2 quarts nje ngangivese ngidawe inkani ngiphela inkani ngoba vele utshwala babengangini kahle igazi nawo ugwayi mangibhema nganguzwa ukuthi nje uyangidaka kodwa ngoba vele ngasengiqithi ugwayi ngasengimujwayele sengibona ukuthi yazi ngase ngiyangena ke egeyeni manje hayi kusuke lapho ke ukuhambe ubaba lapho ke kusingena ilanga efithi uyafika kuyamindlu uyafica kunuka intuthu kagwayi mefica kunuka intuthu kagwayi ebuze isenzo ugwayi la ngizathi kunugwayi ubade bhema ugwayi ngesimene ibaba ngazi mhlawumbe abantu ngoba ekhaya umusa ekhaya khona indlela edlulako izibinaye baba ngathi babe qhamla nama ngizingane ubaba elanda induku ubaba engibulala ngenduku etshali lami umama exabana nomama eqala umama exabana nomama engibulala ngenduku ngixolise kubaba ngifese ngivuma icasho nakhona baba ngiyaxolisa usami nami sengidingekile ngibhema ugwayi ethi ngiyakubona vele wena sonokuthatha imali la ekhaya nguphi imali kanti wena futhi nesikoleni singakubona usubuya late wena futhi awusawenza umsebenzi wala ekhaya futhi wena usabuye ngesikhathi la ekhaya kumele ngabe wena ubuya ngaso
shuthi lapho ke ubaba engishaya umama engixolisele ngixabana nomama engixolisele ayihambeke ngibatshela abangani bami baba ngibambile kanje bathi abangani bami azini thenga i-orange noma thenga uswidi umqeda ubhema umgwayi nathi isenza njalo ngathi abangani bami aziplane emnandi le ngoba nami sengiyabona ukuthi ukhothini buyangena noma ngingaboni nami ngilandela istyle ngaleso sikhathi ngithenga uswidi ngithatha ngama-orange ke njalo ngingene ama-orange ngahlapha esikoleni ngifunde esikoleni vele bengekho-ke umuntu ogudi kakhulu kahle esikoleni iqiniso nje bengekho gudi nami bengibona nje kodwa bengekho ukuthi gudi ngale ndlela lapho kangisafiki kahle ngesikhathi esikoleni sengifika late ngikhuluma ngama-complain uthisha aba-complain ekhaya be-complain kumama ngithi mama please ungamtsheli ubaba uyazi ukuthi ubaba uyashaya ubaba so manje ngangiphatha kabi ubaba ngamphatha kabi sekuthiwa mhlawumbe esikoleni sekungenama-reports ethi umama hlezi ngihambe emhlangano ngimfihlele lokhuzana wakho kodwa ngoba ngumfihlele wakho ithama lakho ingoba mina wena ngifuna ube umntwana oqondile kodwa lokho ngifihla leyo nto angeke ingisize ngalutho ngicabanga ngumtshelo wakho baba wakho uthi wena esikoleni awusenzi kahle ngimncenge futhi umama still ngimncenge umama ngoba phela umama ngeke ngilahle ngoba umama uyathi mina ngiyintandokazi kuyena but umama mina umuntu ongithanda kakhulu kanti futhi mina angingenzi kahle kakhulu ukuhamba esikoleni mangifika esikoleni ngihambe igqoke ngempilo ngibona impilo ukuthi siyishintshile ngendlela eyenza ngakhona akusenzeki ngale ndlela engifuna nganasekhaya futhi imali abasanginingi ngale ndlela kade ekwazi ukunyanga sengibuye kusuku ngidala umngani wami uthi mama bengiyodansa sengibasha ngalokho uthi mama ngiyadansa baba ke angeke ngidansa kodwa kuyena kubuya ngesikhathi ekhaya ngendlela eright njengomntwana ubaba senakho nje ukuthi mefika ekhaya engangitholi ngesikhathi ngidlale kubangani bami ukuthi singephuzela ngidake ngiyasaba ukufika ekhaya ngidakile ngisuke lapho ngifunde Sinaye ngifunda uvondle ngihambe ngiyofunda eSinaye ngiyofunda itholo kuhle ngiyofunda u6 yabo nguyeke lapho ngisiyeke isikole yabo uma ngisiyeke isikole ngimfihlele ubaba eze kuthola ubaba uthi hayi lo esikoleni akasayi ngizompintshwa enye ngazo noma ukhazini wami wakhije emotshela ubaba ukuthi hayi lo muntu njalo esikoleni kunama-complain angazi noma ubaba uyazi lo muntu lo futhi siyabhema ubaba ngiyambona sengingamkhuza sengingamshaya kodwa still usaphila lapho ngisiye esikole ethi nomama yazini ubonile ukuzana ngicela ukumthatha lo ngimfundisa emakhaya eMtuba engahamba ngofunda eMtuba ngafunda u6 ngafunda u7 ngafunda u8 iyaqala futhi aphinki mangifika eMtuba phela u14 lapha ngiyawudedela kabi ibhadi ngisho round yami yazi even ngoba nakhona sengiqalile sengifunda u6 umama ngoba ungumuntu ophandakho unokuhamba eThekwini unokumbuye no14 mina engiyaziyo yami round eKaSlam ukuthi ngisakhula akekho umfana ebegibela u14 ogitshelwe mina ngisho umalume kade bengivuma bathi ntwanami ezinye zazo nsona ntwanami udedela u14 ntwanami wenza ngani ngithi hayi ntwanami ukuthi nje angazi nami kanjani kodwa nje ntwanami cha bengivuma even nomalume abantu abasifanayo obantu u14 nodedela ngibambe nami sengine entweni lapho nami sengiyaqala ke manje senginengane ethizeni singakwazi ukushayela ngendlela right umngane nami futhi umngane nami uyangifundisa phela ukushayela international yabo engifundisa umngane nami ukushayela ngifike entombini bese ngikhohle dade yisho ngingize ibuze ingane ngingize ngushaya ukotini ngisuke lapho ngami mama ngisase ngisemtuba ngifike eMtuba ngifike ngibaqalaza ibhadi ngibaqelazi nje ibhadi nje shawo kotini lapha gqoke ianu sabeka ianu lapho ugqoka Levi's ibhloke elimnyama ugqoka Levi's omhlophe ishirt ngibaqelazi nje uthisha bebuza lo mfana usukaphi lo mfana usuka eBheli lo mfana naye ukabi sebenakho ungivele uJelas othisha wasifuna ibhloke elimnyama thina kanjeni lojini ngithi mina nginalo linye ibhloke ngathenga uDickies ngathenga ibhande lombhico still ngabaqelazi ngabaqelaza basho uthisha ngicela sebengeke uthisha ngoba babona ukuthi ezinye zazo einsimbi ngisuke lapho ngifunda uba u8 lapho ke esikoleni iziyakha kudlalwa ibhola kulandwe isystem ngase ngibenzele umhlola phela kunezinye zazo eintsizwe phela ijive vele singaphakathi kimi plus sengenile igamini ngisuke enseleni futhi nami la ngifuna ukuzobakhombisa ukuthi la eMtuba kahle nami mfethu ngifuna ukuba negalelo bazi ngamuthi ezinye zazo sezikhona
yabo mengifika lana ke ngifike ngishaya ijisi ibhadi phela lapho shuthi nakhona kuswenkiwe esigele yabo entweni nje menguswenkiwe lapho ngishaya nje white kuphela shawe iblue lika Levi's white ishesi elimhlophe lika Levi's ngashaya ilikuzana ijackson elimhlophe leleda abaqelaza nje kabi ngosikhosini ngiyabhema entweni nje odomza bami ngoba baqondile abantu abasemakhaya ngiyabafihlela kodwa manje lo munye unakho ukubamba ukuthi hayi no wena mzala njalo sengathi manje njalo khona something sesiyazi umzala vele lo nto ngokuthi vele kumzala nawe ugcwele ngesitayela sami uyabamba umzala nami nokumnika impahla thizeni umntwana nami asambini la nami ukuthi staphe siyahamba ngiyambamba uthi imzala ngeke ngishaya imbatata inananto nami ngeke ayinandi ibhadu okay nasi iskipa inanani sigqoke nomzala kulomzala wami ibe sigrendene kakhulu naye siyinto eyodwa naye yabo ethanda sami style nami ayingihambe na umzala sishaya ingane ngimboleka impahla umzala lapho esigele lapho ngifike ngidle ingane ngishaya ijisi nje entswempu ngishaya amajisi abafana sebenokufika ke kimi ke manje mphuma isikole bafuna nje ukuba umngane wami bafuna ukuphila nami even namantombazana nami sengizibona ngumuntu omkhulu entweni nje nami sengizizwa sengathi manje shuthi ngisha nami la sengizenza inja ngempela sengathi nje lo ubhaka lona ubhaka phela lona yabo shuthi into enganjena ngisuke lapho ke ingane ke bese ngivunge ngesinye isiqubu sabe sangwela nje nama ngazi noma idlozi lami sabe sangwela nje isiqubu engavunga isiqubu ngabo umalume ngaphinde ngavuka nangomuyi nabanye ngagcina sengibamba ukuthi ayingisho wonke umuntu esigele sefuna ukuphila nami ngoba uthisha banakhuluma nami uthisha banimana kungithuma into eyinkinga yipini alikho mngani wami alikho nto nami alikho ipeni into ngiyaqonda kamnandi green ngediscipline nayo yonke inkinga encwadi mfethu ke ngiqamba amanga mfethu angikho kude kahle lapho kona ngiyafika kodwa ngikho kude kahle inkinga nje ngiphoxa ngalokho kodwa nje mfethu okuningi bagcwele uthisha bagcwele bonke abantu ngisuke lapho ngifail u8 uphinde grade 10 ngiphinda ngitshela imayazi ngifeyile nakhona nje bengifelisela nothisha hayi ngoba nje ngifeyilile ngokuthini othisha nomunye umza wami lo kade ngitshela ngaye umza wami sigrendene uhlakambile umza wami manje bafuna ukuthi nomza wami usikwazi sihlukane yofundela iclass ngokuthi bayabona uma kuthiwa sihlangene sobabili mina nokumfaka umqondo wami ukuthi ngisuke eBay inani ngizenza ukuthi nje ngiyazi futhi ngiyazazi izinto and futhi nabo ukuthi ngeke bengitshela kodwa bayabona ukuthi hayi cha ayesinye zazo inja mina ngiyabona phela ngisho ukuthi bengibaqhelaza kabi nje bawukutshela nabo bengibaqhelaza ngibaqhelaza ngiphinde ugrade 10 ngiphinde ngupass yabo ayofunda u9 yabo ngifunde ngisuke lapho esigele ngiyofunda u9 ngifunde ngifeyile futhi yabo ingibaseleke nginyanye kanjani lazo umama uthembise ezinye izinto ezinkulu kakhulu ngiyabamba ukuthi lazi mangafunda u10 yabo ngavese ngibe umalume umama ziningi izinto esiyiplana khona ingase ngamjabulisa ukuthi umama ngiphaqa futhi ngiyabuyela mina esigele ngihlale ngabuyele ngihluleke incwadi ngidlula abanye abafana yabo ngempela ngibuyele esigele inkingi iqala kuphi ke lana khona omunye umfana ake ongamfica akho ukuthi ugcwele ngesami style unokuhamba eThekwini kodwa befunda eThekwini nathi ulunga unakho nje ukuphapha ekhakube yabo nami nami kahle into zakhe angizazi kahle ngaye kodwa ukuthi nje unokumbona esikoleni umfana kubo umngane nomfana sekhaya bafunda naye ndawonye bazwa nokufika nje ekhaya bagcwele ngesami style sami lo mza wakho lona ugrand sharp uyafika futhi enganeni shine ijisi sifuna ukudansa ngifica lapha emntuba bashaya ingoma bathanda ingoma abantu bakhona yabo futhi nakhona mengibaqhelaza mina nje ngokotini bayishaya ubrain ude omega ngithi mina hayi ngithi nje phansi baqhelaza nje ngeani baqhelaza ngeOstar dume iOstar lapho kabi baqhelaza ngeOstar ngithi Levi's ngibringile ibringile hayi futhi lapho lo mfana lona uthi ulunga mfethu ekhakube entshontsha imali mfana kuba ngazi ukudayisa izinkukhu kanjani nokusebenza eCheckmate mfana kuba wayefikile wabeka imali engango10,000 futhi ulunga ngangitshela imali u10,000 yabo la khona le imali yakubo xa lo mfana isabatha ngihlele ekhaya ngihlalele nje lapha angithi vele sengiyabhema ayithenge ugwayi wezulu insanga ngishongisho ngihlalele ngasekhaya imoto nje endala yabo ayisebenzi vele ngihlale khona emotini ngebhemela isabatha mefika ulunga ekhaya
into nami fika ngithengele amabheki enkantini ethi uyofuna ubhiya ethi ngiyofuna ubhiya ethi bafethe imali nginabo engithole ngo-2 guli ethi angisenge insango ngithenge 2 pots yabo nguthe ethi ushintshe ugoqo uthathe uthi ngampela ethi uthathe kulento nami kulenga intsha mina yabo ngithola mayeke engaphandle lunga ziyagcwala yabo lapho nalapho lokuzana ngisuka vele lana ngiyithanda inombolo futhi nalapha ngifike eMtuba ngizenza ngathi inombolo nje ngisiqaqaqa ngenza ngathi nje inombolo mina ayikho into engingayazi kahle kahle eyaselokushini ngizenza ngathi nje mina inombolo ngiyazi uJabu ngiyakwazi ukotini izingane kanti hayi ngibashanga eSubmarine entweni nje ukuthi vele nabo omkhaya ke vele ke ezinye izinto mfethu izinto beyithathela kude ebona beshaya ingoma ngamba ulunga mayefika mfethu ulunga efika le mali ethi ngisathi une-200 ngithenga ubhiya in the same time lapho ethi ngugoqo ushintshe ngithuka mfethu ulunga le mali isabela nami ngiyithatha le mali ethi ulunga hayi mfeshazini le mali sabela ngithathe le mali yawo ngithathe le mali yabo ethi komzala mfethu sengilo phethe ukhothi soshayisa ukule insango sengishwile ethi ulungazini mina ngifuna isiphuzo la ngifuna somo sophuza uPetrobini kahle ngifuna ungiphezele uphi esitenga unesitenga sho sewahlala esitenga ngazi unentombi yakhe kanjani awayekhiya awusho manje ngoba esukaleni ezohlala nje eMtuba ukuthi uyahlupha le umpetha lo abakangceli nami vela ngithi umngane nami ukuthi ngobe unokumbona esicela ufuna umngane abafana basekhaya hayi mefika kulunga sengithathele le mali yakhe ulunga tutuba futhi sami sophuza umzabama straight ngomzabama hayi bese nje ukuthi nje bamsa umalume uyashaya unamakhumbu malume eMtuba nje uyaziwa nje kabi nje hayi ukabi nje eshaya indoda nje eshaya ingane zakhe eqondile nje futhi mina umzabama ngizobafaka nje ukhothini kodwa ngothi ngumuntu wale cafe futhi mina malume akangithethisi ngoba phela wami ubaba walobola nje ngumuntu wenkosi khona nomama futhi bagredele nomama kakhulu ubhuti wami ngisho ngabheda kanjani malume uyakwazi ukungavela izinto shuthi ke ulunga esabuthopuza eMtuba yabo shuthi bese shuthi lapho mase engitshela ulunga ethi ulunga sami sophuza eMtuba shuthi manje ethi nangibatshela yaba lokungabafowethu bafethu sami sophuza nje eMtuba ulunga bese ngemuva kweblue ekhiphe nje umbhondo yabo sho la mali nje angithusa la ngibonanga ukuthi imali ekhiphe nje umbhondo ngemali bank shuthi ngivese ngidume ngisangana yabo angithi mina vele ngizenza ngathi izinto ngiyazazi ngisenza ngathi manje ngongqisi yabo shuthi nakhona ulunga la bethe umzala hey mzala umuntu ekhakubululu uyantshontsha lo mali showcase imali engaka ethi ulunga sambini ngisakhuluma ephela ibhonqo futhi elinye ibhola ngapha yabo le mali wayisasini umphetha wayehlukanisa ngapha nangapha efake ipakethe yabo umphetha lo ulunga hayi mesifika lapho ebethe umzala thina hey lo muntu ekhawula umuntu uyantshontsha le mali emintshotsheni ethi mina imzala kahle mina ngengiyeke mina imali mfethu ngiyibona yabona phela mina mfethu ngiyabona uyangibamba mfethu iCrowd ngiyayifela yabo imali ekhunya ngayo mfethu ngithanda kakhulu imali ngiyongitshele futhi ngokuthi ngizenza izinto yabo bethe umzala bayasala sibashiyele lo bhiya bashiyele insaba sibe sifohloza akafuni umpethe sigebela ikhumbi esangweni lapho kunamahlathi ufuna sambe ehlathini ngiyambuza mfethu nakhona uyilunga zephi ngaphela ungafuni usikahle kahle sihambe so ngoba namakhumbi wathi ulunga hayi kahle bese angazi kanjani usuke embizo uma wakhe wathanda ukemthuma manje ufuna nje ngomphezela stenga ufuna nje mfethu ukungibusisa futhi uzokunika imali yabo straight ngaphandle ilunga yabo isifotozeke yabo nami ngishayisela ukuthi hayi lo mpetha ngoba bathi sibe nje lo mzala vele ukuthi lo mfethu lo unakho lapha kubo ukwenza ongekho hayi ziyagcwala kodwa phela ngoba imali mina ingimngayo lokuzana ekhaya umalume ukuthi noma kuthiwa istory siyahlehla kodwa umalume wami ngiyazi ukuthi vele uyibhokobhoka kadlali bayamsaba nje rounding ukuthi hayi umalume yena ozobe sengibackup yabo ayisuke isifohlo nolungu sambe sizohaya ekhaketelini sigibele seMtuba esifike eMtuba sifica abantu bayaphuza vele ulunganga nje usidididi yabo uyayithanda izinto ngoba umpetha nami sengimbheka kahle uyayithanda izinto kodwa manje ngiyabamba ukuthi usele unakho ukhaya shuthi naye ngoba esuke esitengwa zenza ngathi manje eMtuba yena ugoqile kingasekufike mina sekufike mina ke manje ngoba sekufike mina uyabamba uthi lo mfana wakazungu lo uyanqamula mfana hleze kunywa ngapha ngaye mfethu hayi nje mfethu uyazenza izinto iyazenzeka futhi uyafika enganeni kotini yonke into ushaya ijisi kahle hleze kunywa ngawo noma ngamasabatha banokumbiza inani inkinga qalalana mesifike town lapha na omama badayisa abafuthi bebhuzela ubhiya wabo ngisakhumbula ukuthi wawumngaka ubhiya wabo bese umpethe edela kanjani bonqo u200 keep
200 saba u2 ethenga icase ethubula umfethu la bahleli la cela uphuza kancane eshayithanga nabafethu yabo bethenga icase umpetha methenga icase umpetha la esumpetha hayi sisisap esulunga akawuthathe lo mfana imali ushithi ithi mina yinakanye nonke lo muntu uyamasayi mfisa ngiphe imali khona kulenge sinothi ngiyibone imali bese igethi senye imali yabo ibhonqa engivenge nhlanye kanje venkenqeze into lesho hayi ngithule ngizeyilo mfana mfethu phethe imali engakafethu yabo shothi nami nakhona khona imali angazi ukuthi imali inemali yabo ulunga mesifika lapha suppose ngokuthi mina ngumpetha wompetha ngiyamkhumbula umngane wami lo bengishaya ijithi uthi nokungifaka kwezinye indawo koTami nento koLafteni konseleni kwezinye indawo ehappena khona saseroundini futhi ngiyazi nezinye ingane lapha fethu akafuna ukungibhayibhisa khona ukungibhayibhisa kwezinye indawo ngishawe inyuko kodwa ngoba nayo imali sithola ulunga sabuzogibela evese umpetha ulunga esambini evese khipha imali abulungu ngo5 itona nazi ke manje siyahamba la sesiteke ithi sesiteke ithi cha ngiyobona umuntu wami into ayilunga ayikho ke ngaphandle ulunga endesema yini u5 clip etona nazi na5 clip ena nje lapho isabe ukuthi ugebeza ngizokubuyisa imali yakhe zina uqine iphakethe yabo into nama ngaphandle engena lapha ethenga iphakethe lonke leKFC awumithenga iphakethe leKFC mase sogebela imoto ebhekele sengithatha ngelunga azini ntwana yami lunga lana ngicela mfethu ukuthi ngoba mina ngihlala eBayville nje uyangisuka eBay nami ngifuna ukulenze ngumama mfethu kahle ngimbone already singibingelele mfethu bena sinemali nami sizobuya mfethu isabatha njalo sifisa lesibuye mfethu ukuthi buye mhlawumbe ngalisonto kuleya so hamba la vele ka kunemoto emkhoma yabo nami ngimshaya ngehlamba ekhaya kunemoto kuleka vele ngifuna imoto esambini lungaphela mfethu nami kuleka siyakhona lapho vele nayo imali yamshisa vele ngoba nayo ifuna sesitenga ufuna vele siyodla le mali ukinga ngaso idle lapho inami ingqondo ibuye fast yabo tona siphethe le band leKFC tona sikhombe eBay nangamphethe sigibele ikhumbi tax mesifika ekhumbini ulunga seyidakiwe yabo ngiyambamba udakiwe imali yamshisa singazi nento namlunga into engifuna kumngane mazi le mali engiyipesa ngithembo wena why unonika imali encane nani ngimshaya ngeSubmarina ke mana nami ingqondo siyasho sidazi iCrown yabo ebengisha phinde futhi nginike 5 clipper futhi sengine blocks yabo ngiyambamba ulunga udakiwe bengimgoqele ifoni ngithi phela ubukhotheni khona phela kuyasho phela ukuthi ubukhotheni mfowethu into mfethu okade ngizama isizi yangena ke kimi ke manje ngicabanga umuntu mfethu uyangiphosisa mfethu umuntu engihlele ngibhorekile uzongibhayibhisa thiye sengifuna ukumqopha ukumchathela vele ngigoqe ifoni sengiphethe iblocks yabo kumele sigibele imoto ezeBay sengimconvince driver ngazini ajike umama ufuna ubambe umama aqala kahle endele right nambona ubone labantu bami eBay enseleni kanje njalo ngimshaya ngeSubmarine yabo usinaye vele uyadonsa vele bekhaya khona imoto gibela sitenga sipayipe phela sibuye sohamba na imoto emtuka yabo hayi ukuthi vele ulungu uyakholela wakimi vele uyathanda sami style hayi ngivenge ngisuke lapho ulunga ngithathele ifoni ekhaya vele kukhona ongamakhumbi inqwaba khona emtuka ngerenki lapha eduze vele irenki nje ngale ngibona umfana sekhaya umncane oshaya isicaphe imthobisa zini na iphone baba le phone igoqa le phone le enandi blocks le mali bambe kanjena uzobona manje bathi sengibuye umuntu ongibuza ngoba nje useBay awazi ukuthi ngeke ubheza lonto ngolo mfethu uthi yazi bula bhuti wami lo muntu ulungithi naye wangitshela beyitori ishindaba lo muntu lungena ubhayibhisa bamnandi blocks baba na iphone yabo hayi sigibele vele ulungu singiyamqopha le phone manje yabo le mali sengiyishiye ngimshaya ngeSubmarine ayisigibele kumbe sifike ekhumbini seshele ingane ekhumbini isuka lapha ekhumbini shele ingane uyishela khipele ikhitakhe mase siyadla manje ngidake siyadla ingqondo yangishayisela uthi lo mpetha lo sekumele ekhiphe imali ulungu ekhokhe ulungu sefuna izingane ukuyikhokhela zonke ngabe ngathi lutho nakanye sewena kahle wena izingane sinikele inyama izingane qonde ngana uzazi uzofuna manje uyikhiphe imali usuka phese emtuba uze eBay kumali ekahle wena bebe ngiyigoqa imali yabo ibe ngimkhokhela ulunga ibe ngikhokhela nami basadeke ngaseqabanza nami wathi lamantombazana yabo egcinele ingane lenye le ukade ibesombeni ekhokhele i-drug yabo ngibaseleka yabo le mali siyamminuseka yabo lotho mesamseBay vese sekwenye ibha yabo esibebe baqala ngibamnyama mhlawumbe ngabo 6 yabo ziyahappen hayi sifike lapho ulunga payipa vese 6 yami 6 yakhe yabo vele ngidakiwe sengihalf plug na ulunga udakiwe yabo ngiyambamba nje silunga yazi into nami la
awukwazi ungaphatha imali wedwa wamanje lapha sekusebheka kanje ngimshanga submarine ntola yazi nenye imali nami ngeke ihlale kimi yabo avele ngiyazi avele umuntu iselesela sayikhumbule le yamali le yabo ayiselesele vele yazi sekishayile submarine manje ephinde inike enye imali yabo esulungu namazanjani nale vele iblocks yabo into empumalanga sagcwala thathe le mali mina ngifaka amatekini ingqoma amatekini ngifaka amatekini nemali hayi sihlale lapha Mesithi sisaphuze 6 ngayixesha iphuze 6 sefuna ingane beqhamuke lo bra wami lo engigcwele ngayo bengishana ejisi uyena kahlahla wangifaka egamini uhamba nomnye ubra wakhe futhi naye wagcina sekumngane wami nawe wakhona engakhona ngale kithi yabo lo bra wami bafethu shina nakhona nje bafethu nalutata amasawazi ngisore ezinye izathu namkhothe etona ngikhona ngisho yazi ngicela ngifunani ngitsenge nami sengizenza insho yabo ngiphethe umngane nami lapha thulunga kanje mfethu ungiphethe inyuka mfethu ulunga mfethu lana yabo futhi nakhona nami angibafuni ukubavulela kade ngabagcina ngibavuleli kahle into okuyiyona eqondile kahle labo ngane yabo kodwa ngezazi ukuthi umngane wami lo umngane wami futhi imali ikhona mfethu singaphuza umfunana bebize baqhabela ulunga qabela mi6 qabo siqabile phela mi6 yami neyakhe qabela lo mfana lo i6 yakhe lo umngane wami lo qabela i6 yakhe yabo ayisiyapipe lo mfethu lo umngane nami nginayo ngamazi asikibeleni sami elokishini ayisikibele imoto inselini siyemjondolo ehlala ezinye ingane ngalo mfethu umngane nami wayekhiyala engane nje ishoplift ayisikhiyeke lapho umngane nami ayilapha sishaya iplaki sathenga yabo nje kodwa ngiyabamba ukuthi hayi umngane nami usagcwele kodwa manje umngane nami senokuphuma nje eceleni nalo mfethu benokuhleba ukhuluma into ongayitholi kahle nami sengidakise bedake sengathi manje ompethe sebesikhandela uzungu kahle bafuna ukusigoqela le crowd le yayibona lo futhi manje entweni kanjena ngiyambamba vele umuntu engihamba nathi iselese linunu le mfethu yabo lo vele umuntu osemakhaya umuntu siqimqime yabo lo futhi manje yazi into kanjani la mina yazi imlunga ayi nami ulunga ngishaya ngani ngimbize kusena iminyaka ilunga futhi nakho nazi ilunga la angifuni mfethu umuthenga bekubona manje lana kusenseleni nje kanjani lo mfethu ngiyacela ulunga umuthenga unike mina imali yabo kwanye imali nike mina yabo iphinde futhi ulunga waphela ulunga ugcwele ngami iphinde futhi ulunga futhi i-blocks yabo lapho mina sengihleleni 3 blocks ngoba inye blocks ngishiye kuphi umfana sekhaya eMntoba waphinde wanika futhi i-blocks le base inqine senginikele inye i-blocks le blocks le funa mina ngizothenga lunga yonke into ngizoyenza ayisivumelane imali efihle grand sigibele sikuphi kulezi ingane ke manje seshaya iplaki ngiyabona bakhuluma ukuthi lunga azinike la hayi mfana sambe manje sekhaya manje ngiyabona manje namuhla ngathi khona uzungu likhona lezi ingane manje sengathi manje siziyamthanda ulunga sokuzimamba bamba yabo ayi ngiyaboza ngapsenqondo futhi lezi ingane ziyabamba usazini nangu umpetha lo mpetha lo uyena ofina lo mngane wakhe sho umngane wami sentsheni intombi yakhe ishobhlate uthi ayitshela abangani bakhe ukuthi thina abafuna besihambisene ngaye enqondo ukuthi ngathi manje ingane zigcwele ngathi kanti ingane sezibona ubukhazikhazi lapho ngibona icrowd phela kimi uthi labantu labantu bayavuthela labantu la into nenje yabo hayi bathumela ikesi siphuze bese ngicela ngilungaze nami kanjani la utshwala msibuthenga utshwala ngoba mina ngompetha ngiyabamba utshwala mthenga ikesi la utshwala fethu bayashesha ukuphela 1 2 abseko kanti ompetha besithenga ikesi bafike beliveze ikesi silibele uchaza nengane zezinja futhi umngane nami bakhona nabanye abantu fethu yabo umngane wami lo engigcwele ngaye unakho manje ukumbiza lo mfethu engihamba nawo ulungu sengathi manje ufuna ngathi babangane ngathi basebenokhuluma eminyango mina sebangishiye nami singiyashaya isiququbu ukuthi awempethu siphi umngane wami manje sonokhuluma lo muntu umuntu omazi ngami waye ngakhuluma ngami ngoba ngiyababa ukuthi nami mfethu kahle umngane wami ngathi khona isubmarine afuna ungishaya ngayo yabo ayengithule yabo shuthi ulunga mfethu hayi ulunga mfethu ayi ngathi manje nawe uyangixasa ngathi kunani ngoba nawe lo love kade uyina ufuna ukuba engimbamba uthi liselesele hayi ngisuke la ayishuthi lapho ulunga sihambe ke lapho siye ekhaya ke manje no ethandeni suka lo mjondo lo walezi ingane manje esiphuza khona ngiyabamba ubhiyela bese uthenga ubhiyela nekesi saphela ukuthi sithengele ulunga ufuna ukukhoma naye samweni ulunga manje ngifuna ukukhoma naye manje ulunga usonongqhumene beke sazini mengikhipha usukhulu kule mali angingena ulunga ngithe mfethu mngane nami awuthenge ikesi la bathi bethenga ikesi ngathi makiyazini sithenge ikesi la mfethu ufuna umngane nami lo ulunga ukuthi efuna sikhome encane lunga ufuna sibambe inkonzo la abantu kanje ngoba ngenqondo seshaya isiququbu manje bese sibanele uthukule sibaleke samba manje siyofika ingasekhaya siyofika ngasekhaya kube ngithi nangu umngane wami nangu lo mfethu omunye siyafika futhi yini manje nami vele bekhipha omaqabula phaqo omaqabula
futhi bengiyeke ngifuna ukubamba lo mfisi sibezule vese imali ikulo mfisi nami sengibhayizile ngabatshela information ngalo mfisi cha mfisi futhi kunemali njengoba abangani bami phela ngiyithatha ngoba kubashayisa iplug ukuthi mhlawumbe bazofuna ukuthi manje bechathele mhlawumbe kanjani nabo ayingithule mfethu engisuke lapha bengikhipha amaqaqululunga ayibaleke sibaleke kungene komnye umuzi sibaleke siba cross siye bar yabo ayimesifike bar sithenga ngcono utshwala into nami ngaze ngisameni sekhaya ebar vele mhlawumbe umuzo o2 umuzo odwa wesibili wesithathu sufile ekhaya ebhayisi kanje sifike ekhaya ngqo sibalekile futhi sikhiphe umese lofanele ekhupha nomngane wami mesifike lapha ekhaya ngiyafika ngiyanoka lapha endlini anginokho mina endlini nangu mama ngiyona kuyami into okudala khona umnye umfethu uRasta wakona uyihlobo lapha ekhaya Rasta nami ngiyamkhomela Rasta futhi uvula wena nje nami ngishasa iplug kade ngisakwazi ngisha ngibuyile mina uyazi uthi ngingodo nami futhi kanti lo mfana lo uRasta uzothi uyovula umnyango lo ulungu udakiwe udududu kwesicaphe bese impiciza isicaphe bese mmemeza ulungu ekhale umama evephuma ngewindi elunguza umama uthi zip lapha lokusindo la ngawuthola kade zip hayi lapha semfaka uRasta ngifuna uhlangabeni nongivusa ngilele nasezo yangihlukumeza ngoba kini ndithi bafaka bengiphuza iplug mina bengazi bafuthi wena mhlawumbe sengaze na mfethu uzoqhubeka ukukhuluma ngabe ngifuna ukuphuzisa yazi sathi siye esitolo sisitolo umngane wami ulunga kulumngane wami emhlabeni ngazi ukuthi ubani umusa siyevela lapha khona ulunga umnike idradi thenga inyama ayisiyadla lapha bayadla ethenga ikesi ulunga thenga ibhodlo lolunga kanti ikholi singenile yabuza umama lele emntubu uthi hayibo usenzo futhi ngiyambona nekusuke sithini lapho khona lapho usenzo kodwa ngathi uye lo bethi hey labo bantu labo bantshontsha imali engango 10,000 qala lapha ubosile imali kanti le mali 10,000 le mali ukhona ubaba lapho kuhlaza ubaselekile umama manje siyatshontsha imali kanje siye esitolo thina sishaya iplug hey kanti umama lawo evusa ubaba vele uphatha umshini ubaba yabo bize lo phana sekhaya uRasta lo esekade ngicabanga isithuku uRasta edonsa umshini ubaba esitolo esimefika ubaba esitolo angazi ubani wangitshela wathi nangi baba ave ngazi emva kwesicapha yabo kwathi ubulofana kanti uRasta lo vele besembonile ufana ngihamba nobaba naye sakamazi uRasta ubumone ekhaya sithi somlando uRasta ukuthi nakho vele uRasta belele inathi sanoka kabi kanti uzobaselekela awasho nangi mfana ubaba embulala ubaba wesi baba ukudlala isnoka kumele ukudlala isnoka umshina awumuntu lapho kudlala indaba yengoma yabo kucwe yabo biza umnazo webar abasifakele eminyaka ngikosile esicabheni entwenesho yabo lona bese uqabuke yabo fast yabo ngabu shuthi into engako lo mfana lo ngangothi isabela baba emlando ngolado baba evese ecwile ubaba evuke naye imali yabo ayihambe naye ubaba imali ubaba esemnyeke hambe mayifera ubaba ekhaya imali efoneke efelo ngazo ubaba wakhe lo mfana baba pha omncane uthi hayi lo ngibatholile kanje ngitholile imali esaphelele kodwa khona imali ikhona ekhona kimi yabo kanjalo kubaba sekumele sibuyeke manje yabo sokuyinkinga ke manje ulunga imali ayisekho mina nginifihlile phela le blocks leli kade ngichobekile sekumele mina ngimgebeze manje siye sibuyele into waphela manje imali akasenayo ayingisuke lapho ulunga grand ayisidala komunye umfana sidala ekseni imidabo mangithi ngiye ekhaya nangi ubaba wakhe lo mfana uhamba ngemoto uzolanda le mali yabo ayibafela baba uyahlanya ngapha ngafana sentu baphethe induku labafana bathi nje bafuna nje abafuna ukusibulala nje ngenduku kabi ibhadi ufuna ukubulala ngenduku kabi imbe ngisuke lapho phethe ngibaselekile ngiyafika ekhaya nayo imoto le moto lunga ethulunga le moto lento nami ekababa ngaphela baba wakho mama yenza ngifuna sivele asibaleke sibe sigibela sibini yoba sogibela ecrossing siwela uMntuba manje back aside phela ngavela imali ayisekho mesibuya le muva eMntuba izitori zikanje izitori induni yangifuna istory sikanje istory abo siyashisa ngokuthi ngimvele ekhaya abafana sekhaya bayinqaba malume bebengishilo ukuthi uyighost malume ngabe ngithi malume kunenkinga lo mfana ufike kanje lana wangivezela imali omzaba amofakazi malume badawa laba ayikho into malume siqonde ngene emotini siyakhona endunini siyakubo lo mfana ngingafika khona bakuhlaza ngami lo mfana isikhotheni osithuyenseleni sizwele ngayo uyena othi ulunga athi imali ethula lokho malume lo hleze nezitori lo mfana lona uyena ufike lapha kwami kanje umfana sekhaya wamthatha wamlisa imali nabo ofakazi bakhona hayi ngasithola isiphela lakho le hayi tutu iMonday Tuesday iWednesday sesike masifike esikoleni
into eyinkinga yazini lo mfana ifoni senginike lo mfana wasekhaya lo ngathi ngayibamba nginika imali ngamnika idradi ngamnika le phone lo mfana ifoni sengikhohlwe ukuthi ifoni ngiyichase lo mfana lo uzuyephatha esikoleni lo mfana bese emphuca ifoni emshaya memshaya lo mfana hambe ekhuluma ethi ngizwe ngami mina angisabi ndisendeze ngithi nami silala esikoleni ngiyazi ngishaya ukotini yonke into ngifuna ukuzenza ngase ngiyayazi ngase ngiyalo ngiyashaya mfethu utshene nje ayi umfana ke kanti esikoleni sibaleke ebaleke bengiphatha esikoleni uMaths yabo qala lapho bengiphase kumaqhabule ethi ayocela inseleni mina ngizwe lempatha lena yabo inana phela sekase sami esikoleni nokuthi imali yompuca ifoni nokumshaya uthe usazomshaya yabo hayi fanele nje into efuseka yabo nami phela funa ukukhombisa phela labo nomzali uthi kahle hle mina ngisela umfana mina manje mina ngagithisa manje awu amaqabulo ami esigelete ngiqonde kamnandi ngiphatha amaqabulo ami hayi umfana ngibize toilet mina ngifike toilet eshuthi lo mfana lona ukulunga bese nginye ilapha ngaphandle kwesikole bese umfana esho ngoqinisa umfana ngisakhulume bese esho bengishaya semsami ngivalekiso imbalekisi bengikhiphe lo mesa lengimphuphe esikoleni bengimgwaze ngemgwaze phakathi esitafu bese ongena phakathi esitafu yabo ngishaya amanxeba ngawo 3 ingene phakathi esitafu bese bangihupho omisa ufuna umese khona ithanga bengifake ethangeni yabo ngqabunga moya ekhaya kube necala kube nekhisinyana ayi ngibamba usila sekushubile kunestory bese ngibuyele kuPay ayi ngifike eBay mengifike eBay ayi grand ngiphile impilo esahambi kahle ngiyabona isikole sengisekile inansi nginestory ayi wathi malume ngicela ngambopha ngomshana wami nabo mfana sefuna ukungibopha bakubo mengifike eBay ayi impilo grand ngithola isipani ngisebenza iqhube mnandi hayi mangithiwa ngithola isipani ke lapho still safuna ukubacelaza ke manje usitanami ngibuyele ezinye zazo manje back sengibuye ngelinye igiya phela manje yabo futhi manje into manje mase ngibuya bese ngibuya khona futhi eBay mfethu ngithi made ngifike eBay bengithola isipani yabo ngithola isipani awuve ngiphayiphi yabo sisiplug futhi lapho kumama uthenge imaster etude master pipe ngale moto imaster etude ngipipe aroundini lapho ke bengifuma ngiyasipana ke lapho ngalomzuzu ngiyasipana into zami ngihambela grand ngasekhaya bangikhula imoto plus incwadi nginazo i-driver's license ngayenza 2012 nginayo njengegrand nokoti ngotitela grand ngishapha ngiyapipe ngale moto nginabangani thizeni futhi ngelanga wese ngihleli ingane sekhaya bese ifike neyingane sinqanda mathi nje esihle linye idakhe nje ngalibuka nje ngavese nje khona ngangamthandi ngale ndlela kodwa eqiniso ukuthi umuntu phela ngeke mina nginenkolelo ukuthi umuntu angivese ngimthembe ngale ndlela angisibona sinqanda mathi esihle sisho kahle ngedakhe lithi namehlalo mfethu safethu ngichaza umshana wami nakhona umshana wami mfethu phela umuntu lona mfethu ngiyamdinga kanje yabo inkinga kanje njani hayi na mfethu umshana wami kulo muntu uzomthola ufuna inamba yakhe yabo ayi umshana wami izami inamba inamba lengane asixhumane shothi that thing ngibuye emsebenzini ilanga yabo ngibuye emsebenzini ebese lengane ngaze esuka elokushini ngabe clinic ibese ingifonela ithi angiyilanda ilanga liyashisa kuphuma ingane zesikole nami ngifuna ukubhayipa lengane bese ngiyidinga phela lengane sengiqala ngiyifila amanye bamba uthi lengane bese mase ngivuka lengane eroundini lena futhi nami yazi ukuthi zami ngingakhuleka ikanjani yabo shothi lapho mfethu umama enokungibele nokungikhuza umama ethi ungabi nengane nomuntu onengane kodwa umzali into emekhuluma ngingayinaki zayo umama inani kwasekwenzeka ngoba ukuthanda umuntu angeke usho umzali engathini kodwa ukuthanda umuntu ngisho ngathini ngakubulala umuntu omthandi ngisho angiyekisa angeke ngiye ngaphakathi ngipayipe ngilande lengane credit sine number dudunge weekend ingane bese ngivakashela sibe right sibe ndawonye ayikuba umuntu wami lo muntu sikiyante serious sishayela iplug njalo ngama weekend njalo mangihlanganisile bese lo muntu ebuye ekhaya ephethe impahla zakhe hlala ekhaya kamnandi hlala ekhaya ngithi uzohamba lo muntu engahambi iqinise ngihlala nje ekhaya sebayathi hayi umuntu wami iqondile inkinga lo muntu wami yasichapa nje kabi uthanda ugroove nje kabi yabo into kanje yokuthanda ugroove inkinga manje ngimncanyile ngimthandile ayikho futhi into engizoyenza mfethu nami kumele bese ngisenze ngathi bese ngiright kodwa kahle ngiyabona ukuthi inami mfethu edladleni angisawazi ukusupporta ngendlela efanelekile nxa ukuthi manje sengidawo uthando lo muntu lo engimbona ngaphela lo muntu ngiyambamba phela futhi uyanqoma ngaphela meqokile uyabomba ukuthi ayicha ngeke lana inami mfethu ngiphethe uQueen lawa ngiphethe umuntu la umuntu esimama ngempela nami ngiyathemba ngiyabona cha lapha sengivukile nami la yabo anginankinga
shuthi ngakhona uma wengane nami angangitshela ukuthi kahle kahle unayo ingane ngazi ukuthi nje mina mfisa umuntu ongenangane grand nje small all right ngiphile nomama ehlale naye ehlale ekhaya yabo futhi ngenye ilanga ngigcina ngitshele cha mfethu nginayo mina ingane kanje yabo lo muntu ngingamfihla lapha ekhaya bese ngimfihla lo muntu ekhaya endele lo muntu lona sengimfaka nje ngomgebe ngimisa ekhaya uhamba nengane angithi ingane yakhe le sengitshela ngoba manje sekulesi ngimbuza umama senze ngoba lo muntu unengane kanje ngithi naye mama ayingakuzingane yakhe ingane yakhe abona ixolisa kumama iphele ngabe nankinga okay ikube right ayingihlala nayo uma ingane nami angithi uma ingane nami ebe pregnant ayikhulele uma ingane nami ayikamnandi ayisibe ndawonye mekhulele mfethu ngamenzela iqiniso mfethu elikhulu ngathi sengikhulisile sibe nazo ingxabano eziba khona mina naye mesixabene ekhaya ngithi lengane engikhulele akusiyakho ingane yakho esinesikhathi ebuyisa ingane yakho isikhathi ilonto ingishaya ingiphatha kabi yabo ngokuthi nayo into engibuka wenze ucasuka ngaphela umuntu smart lapho ngimcasuka ngithi singiright kanti mina ngisuke ngirong lonto le esuke yenzeka hayi umuntu esimame ayikhulume lokho until uzokufika usuku usingane ihambe awukhamba ngesikhathi bese ngithi mina yazi ukuze mama lo muntu wami ngimsurprise ngoba lo muntu lo kahle ngoba sengizolile isibeli singane unayo futhi ingane yakhe oqala ayizange ihlawule shoot nakhona ngoba nami vele irecord lami endaweni ngoba bengishilo ukuthi endaweni bengenzi kahle ngisakhula kodwa manje sethazini ukuze lo mndeni nami ngibe ngikhanda uhlobo obuhle ngoba sengisuka endaweni semakhaya ngiyabona ukuthi umuntu uyahlonishwa kanje yazi mama ngiza kanje mama yazi for malume wakho waseGoli ophongolo hlale eGoli umuzi eGoli eThembisa kodwa kunomuzi eThembisa uyasebenza ephongolo wakhe umuzi wakhe malume inkinga nje sengimithisa kanje ngiyasebenza lapho ngiyaxubuza phela into enisho ngiyabhayiphela futhi malume ngisho nami nginkinga ngasinika mina inkomo malume ngapela inkomo uzodala ungiyancane imali anginankinga yabo ngokuthi vele umama mina ongizala kuhlanipha kakhulu kanti umama wangenzela istop order ukuthi mina ngoba ngisebenza nje kube khona imali yena ayidaneke beyigwinye ebhenki beyigwinye yabo wathi usukuze isigameni ngane yabazini le yamali osisiplane ngaye ukwenza ezinye izinto sihlawule ingane bhuti wami ngibhasa ngemoto sami sophongolo silandi inkomo ngimtshela manga nami shuthi asinikilana ke wena mfethu ufuna ukusurprise yabo filana ngoba ngikusurprise mfethu ngifuna nje kuyakini uhlawule ingane cabanga lo muntu unokuthi singane sona yami ibuye ngitshela ukuthi ingane mesisi right ingane yami nami ngibuza ukuthi ushanga ebhomu lami kodwa ngoba ngidawo uthambi ngiyaduma phela yangisanganisa le idatha leni okay mfethu akunankinga hayi lapho silanda inkomo sihambise kubo hayi kube mnandi cha ngibe umkhwenyana nje mfethu obona cha lo mfana wazungwenza into endaweni mfethu abanye abafana bangangaye cha mfethu even umuntu abadala mfethu cha lo muzi wakhombisa usenza ukuthi abaphile kulowa muzi bakhombisa isinto ukuthi umuntu umonile fa uxolise vele ngikhule kanjalo ekhasi kulinga lo mfundisi ukuthi umonile enzi nomuntu kumele uxolise mfethu kuyaxolisa enzi nomuntu umonile awuvesi ukwenze ngendlela ingada khona mhlawumbe ibekisiso endeni ugcina ngomsakwenza kufanelekile njengendoda hayi ngihambisa inkomo kube mnandi ngobosibari dudu ingane izalo 1 month 2 months kusuke lapha engifonela umfethu azini uma wangane yakho ngimfica la ethaveli kanjani yabo ngiyithanda mina ingane nami kabi umntanami ngimthanda kakhulu umntanami ngiyamthanda ngangokuthi empilweni nami angibe ngingafisi uma ingane nami ifane nami idlule lapha engidlule khona ngcono ingane nami ngizama ukuyifundisa ngezinto eziright kodwa iyona ekwazi ukungihlubuka kodwa mina ngifundisa ingane nami ingafani nami ngoba mina ngiyabona indlela sengihambile azikho right ngiyathanda nami ingane nami ukuthi ihluke kunami mhlawumbe ekhaya ungaba nodokotela mhlawumbe ekhaya ngaba nenesi mhlawumbe ekhaya ngaba umuntu othizeni okhona ngingathi kuba mina ngingahluleka kuba iphoyisa kuba inesi kuba into ethizeni ngencwadi kusho ukuthi mina ingane nami ngengikwazi ukuthi ngiqhubeke okanye ngifisele into eright ayi iwari yami ingane ifice bar ngifike bar ngifice iphethe umunye umzala wami ihlobo sami umzala uphethe ugwayi ingane ibambile ekusuku uphethe ingane na 2 months cabanga 2 months uphethe ingane uphethe ugwayi mfethu uma ingane ungaphakathi uyafica phathi uyajive engivela ngaphathi uphethe ingane hayi manje sorry ngithule yabo hayi mengithula ngiyithathe ingane ngokuthi umuntu umthandile ezinye izinto ukuthi mhlawumbe uzoba right uzoshintsha ngithatha ingane sami sisele ekhaya ngimfihlele umama
ayidudu nangelinye ilanga futhi liphinde yenzeke nokushiya ingane kamakhelwane ke manje ihambe ngolesihlanu isabathi isonto ingane inaphambasa inalutho ingane isaphuthe ekhaya seyikhipha kodwa nami ngiyazama ngiyasibani ukumnesa lo muntu wami njengoba ingane nami ngaphela ingane nami indumo ezulu yimi ingilosi yimi yonke into mntanami futhi lana uma ingane yami ephinde lokho into eyenza ingane seyishiya kamakhelwane hamba ngolesihlanu ngisabatha isonto ebuye mebuye ngesonto ufica ingane bayafona lapha ayishiye khona ingane awusenzo mfethu ingane yakho lana ilana ingane yakho ngoba ingane yakho ilana uma wayo uhambe nini uhambe uthenga i-airtime uhamba lesihlanu umgqibelo isonto namanje akabuyi yabo beyisekhaya ingane intombazane cabanga ebeyisekhaya ingane ayigrande sikhulume efike siyafika lo muzi ingane nami ibhasi ihambe sekupha uma wayo uthathile uyithamalayo babayo wayibeka kuphi ayifike ekhaya exoliseke ngibe right noma nganami mama ngalokho la umntasi nalo umuntu wami nami sengizama ukubohla yabo ayiqhubele into longanami ingane lokho yenze shuthi uma nganami uphele umsebenzi kimi ayithile ingane nami ngiyambona ukuthi hayibo uma nganami akasasi lo muntu engimaziyo uma nganami akasakwenzi lokhu ukade ekwenza qala isokhona into eyomehluko since ngahlawula ingane since ingane ikhona ehamba nengane emathaveni into wasiphatha into engiphatha kakhulu ngingathandi kube ingane babuka mina abantu ngumjito omkhulu babuka mina lo mfethu lona simthemba nje ezinye zazi ingane yakhe ihlele ebhaka kodwa nolele ekhaya kuba ingane encane osana isiphi isifundo yabona into zami ihlungu ongangokuthi ingiphatha kabi namanje hlezi ngiphatha kabi hayi ngithule lapho uma wengane yami ehambe ilanda ingane ekhaya ke ihambise kubo yabo bese ngiyabatshela abakubo ngenhlonipho ngiyacela gogo wakhona nani bomalume ukuthi bengicela ukuthi ingane yami ngoba uma wayo akanaso isikhathi esanele ngengane cause umama uyayithanda phela umama ngimina mfana oqala kuyena umama kuyena umama ngingilosi ungangokuthi umama uyangithanda ungangokuthi umama futhi ngoba ingane ikhona akabambeki ujabulana uyahlanya umama akafuni lutho entweni nje akafuni ukuthi umzukulu wakhe noma kuthiwane nje yabo hayi to macala bakhona cha malume khona gogo wayo ingane bengicela ingane emhlala ekhaya umama uzoyinakekela wathi qashela umuntu ingane isupport uma ingane lofike ezoyibona mayefuna ukuthi ezoyibona siqabile naye bethi laba bafuna ingane bayeke hayi intana ama reports ngahambisa that day ngelinye ilanga ngimthole ingane enayo ebhaka futhi mengifuna ipha ingane ngimthole manje zithini indaba engane hayi sikhulukhulu ngathi siyakuphi ekhaya ikhathi o1 ekusukumakhasi ingane iphese kanje mhlawumbe nayo 3 months ngesikhathi iphesa kanje sefike la kubi isango ethi ebesengene kubo yabo ethi bamba ingane ngiyibambe ingane ebesengene kubo bengena kubo awuphethe ingane manje sisihamba sisele ekhaya ethi ingane lalela leyo ngane intombazana uma kuthiwa leyo ngane khona into ngazi iyafa noma we-rap inani uzohamba ngiyokubopha futhi wena uvumelekile ukuthatha ingane intombazana uyenzani ufuna ukuyenzani lengane into inginyanyisa ingixolisa mangana ngiguqa phansi ngamadolo mangana bakithi ngiyexolisa bengazi bengangithatha ngale ndlela ukucabanga ngakhona bengithi mina sihamba nawe siyekhaya mfethu nengane nami because bese emakhaya okanye hamba naye ingane uyeke ngikulungile umpetha ubalekela ukuthi ngingambeki isandla ngoba nami mfethu kahle ngibeke wrong ngoba cause ngisho bengibona ngisho into encane ngisho into akusasiyona futhi sengimbeka isandla ngisho mfethu akukho right ukubeka umuntu esimame isandla akukho right kakhulu ngangokuthi ngiyesola futhi nalokho lento engangiyenza kodwa ngingafunda isifundo sokuthi cha umuntu esimame akabeke isandla umuntu wesimame noma kuthiwa yini akayenzile mhlambe engaphezulu kwamandla akho ithi ibike kubantu abadala ekhaya ubayitshela ukuthi cha no usibani ukwenza ukuthi ngoba umbeka isandla ngicabanga ukuthi ngabe umqondo right iqala ngibuza ukuthi umqondo right ngikhohlisa labangani bami kodwa egcineni ngagcina sengisenkinga nabo cha no umuntu wesimame akabeka isandla akabeka isandla nifunde isifunde esiningi ngokumuntu wesimame ukuthi ngibeka isandla shuthi lapho ke uma ingane yami ke lapho ke eqhubekele shuthi uma ingane yami enqabeka abantu bakubo banomqondo ukuthi mina lengane yabo ngiyihlupha cause mina uma ingane yami ngoba ngihlawula ingane ngoba ingane ngaza ngiphike kuyena ezinto ebhedakho ngizwa ngabantu ngafuna ukuyikholwa
ngisho ngikhole okunye ngiqinisele bekwenzeka sindawonye imbamba kwezinye indawo erong kodwa ngiqinisele lokho ukuthi ngamtshela umama ngamxoxela futhi umngane wami manje umuntu wami ngiyamthanda sobe sebuka kanjani ngisasa ukuthi awumngane wami ngitshela ukuthi uma ingane yakho umbambe noba namhlanje kodwa manje esephinde futhi ngokuthini ngoba uthanda umuntu kuyinkinga mfethu yabo shuthi ngakhona ulukhuzaneni uma ingane-ke abantu bakuba nomdefendelayo udefendela ukuthi usenza uqamamanga udlala ngayo lengane ethi ingane ethi iphathe kahle ilanga bese ngifona umama ngimthatha umama sambe naye sikamngani wakhe ngelo langa ingane oyishela umngani wakhe ngihamba nomama ekusuku akakhuluma ngoba ngithi mama yabona bekhuluma bangifonela abafana balekhaya bathi ingane yakhe ilana namhlanje lo umndeni walapha hlezi umphikela iyona lengane hayi ngempela umama ethatha ingane eyisekhona ekusini kulowo muzi hayi usenze njalo uyareport uyacela usenze ingane acela uhlala ekhaya ngoba lo kunama reports amaningi bethi hayi usenze uyaphetha udako insango inani mangibuyele phansi inani ngiyabo sebeqala ukunyanya because lengane yabakhonvithi ukuthi mina ngathi angisenzi kahle ngihlukumeza ngendlela ababeka ngayo ya noma ingangitshela ingane ukuthi ayisangifuni kodwa manje ngiyaba behavior ayisahambi njengeqala ngisasebenza akusenzeki njengalento ingane ingakabi khona singiyabona senginomehluko phela manje ayi ngithule tukutuku engembona uma wengane yami ngisuke lapho ngithi mina ngimangane nami ngicela ukuthi ukufake esikoleni ukuze mfethu nawe ngoba sekuza isingane futhi silungisa amaphutha ukwazi mfethu uye esikoleni mfethu ufunde yabo ungafali nami yabo uthi ufunde ngoba nawe ngiyakubona usesemncane futhi iclass lakho alikho right yabo nami ngiphasa kabi ingane ngiyibona efuna ngoba ngiyakufisa into eright mina ngifisa nawe ukuthi ngelinye ilanga mina nawe esiwakhe wasekhaya umuzi imanga lami sivumelana ngihambe ngombhalisi esikoleni ekhaneni sibuyeni umbhalisi esikoleni yazi uma ingane mhlawumbe wafunda inyanga eziwu2 dukuduku uma ingane nami ngithi ngezwe hawo kuthiwa lo muntu abafana basekhaya unendoda lo muntu ithi ngempela awunendoda malume lokube ngitshela abantu yabo kanti umpetha mengithi ngifuna ingane mawuthi yisonto uthi mama ihleze isebenza mawuthi yisonto angisiphandle namanje mawuthi yisonto umpetha lo akafuni ingane kuyilese ekhaya ngizoyibona ngikho umama ifamily sponde nje nayo inani futhi ngiyambamba umpetha sokukhona nje omunye umfana thizini kanye uRanger umgijimisa akho kahle entweni nje kodwa umpetha ngokuthi umpetha lo uyangisaba ngamagayelo ami ngendlela esengicabanga khona ukuthi uyangisaba ku-wrong umuntu esimame nithandana ekusaba ngifunda isifundo ukuthi kuzenza isikole umuntu esimama ukuthi akukho right umuntu esimama kumele ezekusaba kumele uzikhombise kuyena ukuthi wena unamandla kangakanani njalo mengibona sekumele manje sabe ososikhathi akusile uthando lo ngoba lo muntu usuke manje somfaka ejele umuntu usuke manje somphoqelile ngathi ubophi ibopho bangisho kuthiwa iyasho ingoma ethi kuthiwa futhi umshado akusilona ijele iqiniso lelo akusho ukuthi umuntu somshado nomuntu usumsizile ngaloko ukuthi manje wena sekumele manje uzokumela ngalokho ukuthi engahlawuli ngoba bese ngakho lokho engahlawuli ingane ndisendezi ngiyakusupport ndisendezi inani ku-wrong lokho ngisupport lobe ingane ngiyithanda nami ngase ngimbalela sengimbalela izinto ungamele ngimbalele ngazo sengenze ukukhothini kodwa ngakubona lokho ekuhambeni kwesikhathi nocha uma ingane nami ku-wrong mangixabana naye ngizofaka ezinye izinto and nginesikhwele esibi ngizokuveza lokho nginesikhwele esibi ukuthi uma ingane nami benginesikhwele ungangothi icofa ifoni bengitshela ukuthi mhlambe ngoba sengambamba namaphutha amaningi micofa ifoni ngitshela ukuthi lapho lo muntu siyangijolela engimbeka isandla sengiyombeka isandla ke lapha endlini sesobambana ukuthi ingane ilele bese ingane ngabona ukuthi inkosi yami ingane yabantu lengenzakho hayi ngoba ithi iyakwazi ayisangithandi kahle ngiyibona kodwa nami ukuthi mase ngihambisa isilova ngihambisa ukhothini ngasho ukhothini lokho bengenza ukuphara bengenza ukukhombisa emqondweni sangakhulu kahle ngengqondo okanye ngihambe ngilanda isitayela esingekho ngoba ku-wrong lokho ukuthi umuntu esimama egcine engisabi umuntu engithi uyangithanda umuntu engithi ngifuna ukukhanda nawo umuzi kodwa ngicine ngimsabisa ngoba ngase ngimsabisa lo muntu ngendlela okwakusekwenzeka ngayo ngoba naye ecofa ifoni sekhuluma nomndeni wakhe ngifuna ukuthola ukuthi mfethu ukhuluma nobani kule foni sikhuluma nomuntu wakhe ingane sengiqhoma induku inani engakubona ukuthi no uma ngengane nami ku-wrong ukuthi ngikwenze lokho bangitshelako ngabangani bami ukuthi hayi cha no malume lona ngathi nendoda khambe asafika ukufika ekhaya uzobona ingane asafika ngidala ibhuti wami ngesikwele lapho ngishilo ngelinye ilanga lapho sengiyamzingela angisadli phela kusenzeki lutho ukuthanda umuntu bakithi akusile icala kodwa
hayi bakithi ngeke first imthando umuntu sibuye enganeni ukuthi nami ngabe amathemba ami ngabeka onke kuyena ngendlela mesuke sikhuluma sobabili sikhohlisana ngibamba ukuthi umshado khona la likhona ikusasa ikhaya lakithi liyavuka la kanti angibuzanga elangeni angibuzanga inyembezi kuphela ukuphatheka kabi engisazokuthola lana uma nganami lapho singamsingela phela lapho ke ngathola enye itoho ngathenga utshwala kwakuyisonto ngavela ngene ngifuna ukubona ingane avela ngene kubo ngqo sengenza ukukhothini into ongamele ukuthi ngenze namazi ngiyisola ngalento ngawungena ekhaya kubo ngidaka utshwala ongiphethe ungamasavana ngibona ngaphandle ngithumela ingane bembize emesangweni ngifuna ukubona ingane kunengane ingane ekhaya ngizoyiletha ngithi mina ngifuna ukuzenza ukuthi ngumuntu ngifuna ukuzenza ngiyibhokolo kanti ngiyalahla emzini lapho uthanda khona noma kuthiwa benzani bakushaya uhlezi ubheka phansi ngekhanda uma ufuna ukuba umkhwenyana uma ufuna ukuthi uthathe umuntu lapha ekhaya noma kuthiwa bakuxhaphaza lapho othanda khona kodwa uma uzenza isilime wathula ufuthi ungababambeli iqobo kubalekile lokho kubalekile kakhulu ingavele ngasuke lapho lokhu zaleni uma ingane yami angena phakathi athi bengena endlini yakho umxhaso athi nini ngikubiza ngaphandle sembulala ngento ngambeka ngicabanga ngimshaya kubo phakathi icala lelo icala ngangingazi ukuthi icala elikhulu lelo ngithi kaphi mina ngoba vele lokushina uma ngingana mfundelo ngeke ngibophe inanani kwakuyisonto befika ekhaya umndeni wakhona ukhuluma nomama nobaba ubaba kaSpy ethethe kubaba ubaba senzo into zakho kanje ungena emzini nomuntu noma uthola umangana kuyini akenzile kodwa still sothi ungena emzini nomuntu mina azi ngibambe into engifuna kuyena manje angisamdingi angisamthandi kuphela into engifuna kuyena ngifuna ingane yamama iphile ngepeace ngifuna ingane nami iphile right iphile la ekhaya because lo ingane ngafuni ngiyibona number 1 number 2 ingane ngiyisupporta number 3 ingane ngithola isemzini yabantu njalo ayitholakali kube kwakho uma ingane uthola kubangani bakhe bebambile manje lo ingane kusuku ingane imisencane ina 4 months 5 months 2 months ayihambe kusuku ingane umama umfundise lokho isifundo ukuthi senzo ingane ehambise umnyama ngoba ithatha imoya emibi ngokusho kwabo nami futhi ngiyakubona ukuthi cha uqinisile ingane vela kumele ihoke indirat uma ingane nami ngazi ngitshele enga-understand lokho wona umndeni wakhona ngiyabona ukuthi naye sewubeke wawuconvince ngami ungasi manje mina ngumuntu ongasenzi kahle omhlukumezakho ngithuleke lapho hayi uma ingane yami ingiphathe kabi ingidli ngithi lo ngizomkhombisa namhlanje lokuthi ngoba mina befike ekhaya bexolisa yazi kwakuyisonto ekhaya bexolisa ngolesibili olesithathu olesine olesihlanu bese phinde ehambe futhi isabathi bengimthole ngalo futhi isonto ngiphinde ngiyongena phakathi futhi ngina cabanga ngenza ukuphuphuka omjalo ubudomo omjalo ukhombisa ukuthi usikhothi nampela angihloniphi lento engayenzakho ngiyabona manje ngisho ngikhuluma ingiphatha ngenza iflop ngenza iphutha futhi uNkulunkulu kuyenzeka ngabe ngiyirapha lento ngiyibuyisele emuva kulo wamndeni noma ngaxolisa kodwa kimi ngaphakathi ngaxolisa ngenhliziyo yami kodwa manje ngizibona ngathi abangixolele kodwa ngendlela engibona ngendlela ngenza ngayiphutha ngiyazibona ukuthi kahle no lokungixosakho ilento abangenzile inkulu kakhulu ngaphinde ngangene kuyisonto lapho ngathuka malume wakhona ugogo wakhona uanti bakhona ngiyabathuka kwathiwa lo mpetho akangibophe wathi umpetho lo ngeke ngibophe inani ngathi siyabuyelana insuku embili eziwu5 eziwu2 yabo ngathi siyabestombini amanga nami ngiyamncenga phela nami ngigcwele ngiyamthanda phela manga nami ngiyamkhohlisa ngalo masavana ngalo madlana nami ngishaya ngamagiyami noma sebabito yabo phinde liphele ito inkinga amanga nami ngiyezwa unomfana ukemgijimisa ngabafana bamgijimisa kahle into exabasana manga nami ingane nje kuphela ngoba mina ingane ngifuna uyohlala ekhaya iphile impilo ngoba into engiphatha kabi isithunzi sami siyaphela ingane nami ificela ebhange ificela amakhelwane ngifica kuphi ingane nami iphampasa ngiyifakele inani ukuhlungu kimi because ingane nami angifuni ikhule mina ngikhula kanje mina ngikhule impilo ihamba kahle ekhaya impilo right so ngiyabona ukuthi angifuni ingane yami nayo iphile impilo ephila abanye abahlezi ngiyibuyela ukuthi nami ngingazange ngiyiphile ekubeni amathuba ekhaya ekhona engane uma ingane nami ngicelana ingane bohlala ekhaya nabantu bakubo phela ekhaya ingane sesupporta asingabe nabo bezoyibona bafuna ukuyibona uma ingane nami esingeke ngibophe sebisha kwesibili ngangena kuyisonto ekhaya ngamshaya ekhaya abantu bakubaxolisa ekhaya esonto futhi sizakwhlanu hamba umgqibelo esonto singambamba ngena futhi khamba kwathuka umalume abakhona sho ukuthi into eyinkinga ke wathe ngibopha siyabulala insuku embili entathu hayi
lapho ke ngimbone ehamba nomnye umfana futhi ngibone eqala umpethu uyafunda isikoleni ufakwe mina esikoleni bese kubaleke bese kunyanyeke lapho ngivese ngisebenzisa kakhulu insanga ngiyaphuza strong ukuthi ngine stress sakhe ngiyaphuza utshwala lapho utshwala hayi ngoba ngiphuza hayi nentsanga ngoba ngiyibhema sengiyibhemela ukuthi nabantu ngiyabeza emaceleni abangihlohlakho abakhuluma into abayithandayo uma wenganami ukuthi bamfuna into abamfuna ngayo ukuthi manje mina ngiboni nje ngihlakaniphile yathi mina indlela ethi umdiscipline ngayo ukuthi ngimshaya kanti lapha engilahla khona impela bathi ngimshaya kanti bayangilahlisa ngoba bafethu angisho umngane hayi umngane babili bathatha abantu abangabangani ababeqinisa ngoba kube ngumngane oqondile wezothi uma wengane yakho mfethu hlala phansi uqele ikhuluma kunokuthi wena umshaye kunokuthi engitshela izinto umngane amezimbi ngomuntu wami efuna ukuthi umuntu wami ngihamba ngifike ngumfaka induku ngimbona nomfana ebaleke baleke lapha ngisalala ngiyamcuthela kumpetha lo ngiyamcuthela njalo manje kusuku ngolesihlanu ngomcuthela enkuze lapha njalo siphampana ufike eBhayibheli baleke nginyanyele phela lapha sengibhema kakhulu ngibheme ebhekabi sengibhema isidakamizwa kabi isihluku ngangikuthi manje lento akusenzi mina ngathi ngifaka umuthi ngathi khona into ekimi manje ngathi khona umuntu ongifake something ngathi no ngihlushwe nje uthando ukuthi angifuni ukwamukela ngoba phela umuntu ngase ngibona umuntu akasangithandi kodwa ngifuna ukwamukela lento mfethu ungafuni ukwamukela empilweni ku wrong for ukwamukela umuntu uyibone into engekho lento ekhona nami ngasho nje stage cha wakumele ngivume iqiniso la ukuthi cha la lo muntu lona futhi ngiyambona wenza kanje angimnyeke futhi ngikhulume nabazali bakho nyumama ekhulume naba umndeni wakho hayi ukuthi mina ngithathele isinqumo ukuthi mangihambe ngiyomzingela inani ngoba icala ungene emzini nomuntu ngavese lapho ilanga ngithuthele kanti ngombona esikoleni umsombuluko entweni esho fikiseni kanti ngisuke ekhaya kuba ngaba 4 ngiyambona umpetha yabo ngisuke ekhaya ngibhema bese ngiyambona kumele hambise ingane ecrash ayi ngibona ebaleke kuseni amsengele crash ebuyele ekhaya kube febe tshela bakuthi lo muntu uyangupha kanje kuthiwa mbophe lo muntu ngombophe hayi fuma nganami naye benakudaba ukuthi hayi ngeke bawengane yami nana vele naye uyazi nama flow park hayi tuk phinde linye isonto futhi apho kulesibili lesithathu hayi uma nganami ngibona esikoleni ngimzingele futhi ngoba nje sengisalali ngilala kube esihlahleni esangweni thanda umuntu bafethu ngilala esangweni mase ngilele ekhoneni esangweni nabo ngiyambona ke ekseni beqa uyaphuma ngiyathula nje ngiyambuka ngimlusa mase uzofika sikulayina estimela futhi umpetha engakafika nestimela saphuma kubo evese ehambe ngenye indlela sho umpetha engibona shit kanti ngiyomkhava ngaphambili ngasekhaya ngokuhamba ezathi ikwasekhaya efese umpetha ejike umpetha ngomlindi ngiyabotha lo muntu ngomlindi lo muntu aqhamuka lo muntu sehamba ngenye indlela sengibonile ahamba ngenye indlela setshela isoka lakhe lelo ukuthi ujola nalo waleli ngingibona ukuthi lo muntu akasenzi kahle le muntu usajola naye anginyane futhi kuyombuza ngoba nami ngiyahlala futhi futhi ngizombuza lapha sibekanisa ebhedi yakho ngimye manje uyahamba uma ingane lapho ufika ngilayini semfonini isoka lakhe elisha engalazi mina akangicrossa nalo vele wakade ngitshela ngaye lona khona uyangihlupha lo ukuthi mina inana nyelo bana ngithi mina ayikhulele bana khuleka engishela senzo sokukhuleka ethi naye nami nje siphele umuntu hayi ngelanga lo langa sihamba ubheke esikeleke sekufika sekulayini umuntu wakhe kade emenzele icall ayi vele ngiqhamuka ngemuva ngiphethe lapho umesa angazi umesa ngosaphi inhliziyo lengenza lokho nama ngazi ukuthi lo sathana omngaka lo bukhothi lomngaka ngisithathaphi isibindi sokwenza le hantu uphathele umeso umuntu engithi uma wengane yami angani uma ngifuna ngithande into engangenza kena noma ngifuna ukuthi angazi nami ngamanje ngiyasibuza futhi ngiyasola futhi ngalokho ukuthi akusiyo indlela yokulungisa izinto nendlela engenza ngakhona nomunye ngiyafisa ngathi nje umesi ungawuphathi umuxabene nomuntu wakho wesimame ngoba ngithi usuwenze enye into ozoyisola ngayo ngoba ngisola nje kumanje uma nganami ngibona ethi ngibe ngimkhwebe ethi uphethe ifoni ke lapho angiyazi ukuthi ngoba le phone mephethe le phone uma nganami ethi yaphenduka ngibe vele sengene obukhothini le phone mengiyithatha sengifile umqondo ukuthi le phone fast ngifuna uyichecka and le phone ngizoyidayisa ngifuna ukumlaya lo muntu lo ngithathe ngomqhweba semthame ethi yakhala ngibe ngithatha ifoni kuyena
ngifake ephaketheni ngibamba ngengala engibe ngisho ngempama impama umnyama amehlo lapho angalo usathana omngaka ngithatha ngiqoma mathe sikhwama silahleke phansi incwadi zakhe lapho futhi ngimshaye kabi ngenqindi imshaya ishiya bekuphume igazi ngimona seyagobhoza semlonyeni lapho seyagobhoza ngimshaya ngedolo ugcwele igazi qhabuka isoka lakhe liphethe ucelemba ayivengule kakhulu bengithi nawe lo mfana nayi lento le kahle ukade ngifuna ukuyibona nayi ke lento le angamane ngife into ngoba mfana uyangixhaphaza uyazi uma wenganami sengenza into eziningi lo muntu sinamadili abantu amaningi na so uhleze ngibona ngabe noma nganami ngicama siphuza naye intshwala kade sezongenza isilima namhlanje ngoba mfana uyangixhaphaza lo muntu uzomeza uanti lo mfana nalampela ngiyindoda lapha kithi lemekhaya mfana idoda ucelemba medoda ucelemba sikhosini phela mina inembeza kusenawo ngusatha luqobo engazi nami usukaphi ngifike nami vele ngophethe ngesandla umese thatha umese bengimqonde nje ngqo lo muntu esimama sengimqonda lo evese ebaleke umuntu esimama enza lethe siqoma sakhe ebaleke mebaleke ngiqonde ngqo lo umqonde evese ngene kulayini isitimela yabo layini isitimela ethi uyehla phansi ithethe nami ngiphethe umese vele inhliziyo yami yazini angiqale ngiqede nganangi lo muntu lo ngiqhaphazako zobuya ngicine ngoba lo zomtholakala ukuthi ngumthola ngoba lo ngibeka kade singidinga nenhliziyo yami kusathana inkinga ugcwele kakhulu kule ngane ayibaleke lo mfana ngibuleke speed ngigijima uma nganami seyitshela ukuthi miqede emuva kakuboni kanti ngizogijima nayo ayifuzela ujayo yongena iqama mncane wakhe lapho ke qama mncane wakhe kubo kunale izansi kama mncane wakhe enhle alabo kwenza khona isigameko mangifika lapho ke ethi uyangena kama mncane wakhe ethi uyangena hey bafowethu ethi uyangena bengixavula isikwama seyincwadi bengixavula isikwama seyincwadi umpetha lona evese sibeke phansi isikwama ngithi ngibambe isikwama nguphethe ngesandla umese uma mncane wakho ulungisela ingane esikoleni eksini umnyango uvuliwe kodwa uvaliwe kodwa manje awukhiwanga manje uphakathi ingalungisele ezakhe ingane lapha esini imoto staff ipipipipipize mseziyaphuma lo uma wengane wangena necapha iphethe itsabo nguphethe umese angena necapha phakathi yabo damba ngazi bese umuzo umnomzana ubaba ohlonipheke kanjani ubaba ohloniphana ozwala nemndeni yami ubaba ngiphoqa abazali bami ngiphoqa umndeni wami ilento eyenza kangene emzini oyindoda ngichaphaza ngikwazi ukufika ngiphethe isikhali leli iphuthe ngalenzakho ku-wrong namanje ngazama uxolisa namanje ngisacela ukuthi ngithole usizo ukuthi ngikwazi ngaxolisa khona ngihamba nabo ungamaphoyisa ami ngiwacelile angakhona kafike ngaxolisa ngendlela erayisi bangixolela kodwa inembezo wami ngoba ngiyakwazi umuzi womuntu wahlolisha ukuthi ngoba ngangiyogeza kanjani umuzi ngangena nesikhathi baba khona uyayithulela ubaba khona uyathulela kulo muzi lo mama ebegquma lo mama phezulu hawo hey kwenzakalani ubona ingane yomntana wakhe igcwele igazi ngibe ngiphuma ngithatha incwadi lezi ngishiye esangweni ngihliphise phansi ngifaka odakeni ngenza usathana omkhulu bengifike ekhaya ngifica umama uyawasha ngithi mama sengiyibulele njengani noma ifile noma kwenzekile ngane yangichaphaza kanje uma wengathi mama webese ekhaya umama baba zibhadi ehlale khona umama kufika abantu bakhona kanti sebengibizela lapho umama mncane khona lo angibize amaphoyisa belivula icala hayi angisalali ekhaya ithi mengihleli ekhaya ngisalali manje amaphoyisa ngiyawabona amaphoyisa manje lokho efike ngifuna ngayithombe ngifuna lapho ngiyabaleka hamba ebheka kakhulu ngihamba nje ebheji ngihamba ngibuye sengingena ngikhothini omkhulu manje ingqondo sengiyayisola phela sengilenzile icala ukuthi umuntu sengimshayile umuntu ngiphuca ifoni yakhe futhi ngafike ngayidayisa ebheki ngayithengela utshwala mina ngayiphuzela ngayibhemela kwaphela nje ngayo icala futhi elikhulu futhi ushedule 6 lo ngasuka lapho angikwazi konke lokho mina lokho ukuthi kuyicala lingakanani uphuca umuntu ifoni ukhiphela umuntu wesimama nganye umuntu osemhlabeni umkhiphela umethe uyicala lingakanani amaphoyisa angifuna almost mhlawumbe 6 months ngangitholi ngabe nginenhlahla engifuna mafowethu kanti abaseshi bahlakanipha bese becela omnye umfethu wangakithi umfethu ngoba lo mfethu thina sikwazi ukumthola sicela ukuthenga afethu kana phone amthengele ifoni mfethu bamnika imali ukuthi mfethu makufika umpetha lo usitshele usibhali thina sisagijima fast sizomlanda ngoba manje kade simfuna siyaphamana futhi lo muntu naye futhi lengane lena ayisaye esikoleni ehlezi kubo ngoba phela yasaba ibhubesi ukuthi hey lo sathana nzima lo
ngase uphinde futhi ezwile ukuthi sengivule icala singaphinde futhi lo muntu ebuye kimi mhlawumbe engibulaleke manje ezisemaphoyisa samfuna hayi ngisuke lapho umpethe bemnika ifolo mfethu mama ngicela ukuhamba ngegoli kumalume kanje umalume ohlala eThembisa ngoba ehlala eThembisa malume ninkinga malume sengenza icala kanjena malume ngicela ukufika lapho egoli yabo lapho ngikusho lokho yisabatha ethi umama yazini malume okay ayikho ngithi mama malume sevumile ngiyabaleka manje ngegoli ethi mama okay akunankinga ethi mama yazini uzokhiphela imali ke bay hlala la endlini isonto ungaphumi hlala endlini uzokhiphela imali mina ukuze uzokwazi ukwenzani ukuthi ugibele kusasa ngomsombuluko yebay engihlala ekhaya ngokukhotheni bami ukuthi hayi vela azi bengithola inani angicabanga lokho mangithi ngiyaphuma ngiyofuna ugwayi komunye umuzi wangakhona khona ngase eMkhoma bengifika lapha na mfethu umpemisa ugwayi ayi mfethu bese ngijabule kakhulu ekhipha ubhiyo mfethu ekhipha ugwayi hawu mfethu ngijabule manje kanjani ikhathi lapha mhlawumbe o1 isonto umama usebhiyo sengaphuma ekhaya ngivale endlini sengiyaphuma mina ngobukhotheni bami ngokuthi ngiqalekile shaya amabhema ambala simthama sengibuye kumama mfice ngisekhaya ngihlele ngijilile grand ongifela imali uma hayi ngathi mengifela lapho ke ngathi nje ngivula ubhiye ngokuphuza kabili athathu umxhaso ukuthi ngokuphuza kabili athathu ubhele umnyango umpetha lo vese ephume lo bamnika ifoni ephume phandle lo mpetha ebhaza ngomseshi cha lo mpetha lo nangu sefikile la lo mpetha lo nangu sekhona umseshi kampela esimseshi manje ngiyeza lapho umbambezela yabo umpetha bekhipha ugwayo umpetha ngiphakamela isicapha sangampetha ngathi uyashanela uyovala umnyango wenzela ngingaboni mangihleli kanje ngibasa emgwaqeni wenzela umpetha ngaboni imiqhamuka ivene okanye imiqhamuka imoto evese umpetha lona ovala umnyango vula umnyango hayi yadlala sengithi emshana wami yathi ngiyezwa ngithi baba ngasikhala icapha fethu kahle ngathi imoto ethi umshana wami asingampela malume ngathi imoto ethi umshana wami uyalunga uthi ngabe ucheck it nami ishaya ithami yabo ethi umshana wami uyalunguza kanti amaphoyisa sekakumuzi la kumuzi ahamba naye unikazi wecala umangalele hamba naye umnazi wecala hawo lapho ethi umphatha ungabusanyakazi phansi yabo lapho kuthiwa uphi usent lapha yazi thema amaphoyisa ngeke ngavela ngabheka phansi asiko sangaboshwa uNkulunkulu wami namhlanje ngaze ngaboshwa umama khumbula amazwi kamama ngakhumbula iyalo kamama ngakhumbula lento ongahloniphi nongalaleli uthi usenkingeni wakhumbula amazwi omzali ngoba umzali akakhuluma ongekho umzali bonke kakhuluma umzali hayi ngoba esuke ehlanya hayi ngoba esuke ekuzonda hayi ngoba esuke ekujaja kodwa ngoba esuke ebona isiphetho uzobona ngelinye ilanga ukuthi no ingane amayenzi kahle ingakhumbula amazwi kamama ngathi usami ngaboshwa namhlanje umama ebeshilo konke okushiwo umama ngiyisona namhlanje athi ubusenze ngathi ngiyaxoba usofa uphuma ngewindi ethi ngiyabuka emuva wathi ungabusenyakazi mse ngiyabuka ngena uma wengane kuthiwa Mkhombe namadedi lapho kushaya ngebhongo phela ehlanya into nje yabo mangingena lapho ke bengikhomba uma wengathiwa nangu lo sengibheke phansi bengithatha bengifaka evelini bengicela ugwayi lana grand ngihamba ngempangeni sibe bafethu nitshela umama usilapha esengivese ngaboshwa akuthiwa okay mfethu akunankinga ngabo akangitshela umpetha lo ukuthi kahle kahle uyena mfana amaphoyisa lo mpetha ngathi manje uyangiphakamela mangiboshwa hayi mhlambe ngafika lapha mhlambe ngingabo 2 kanje yabo mengifika eprestige ngabo 2 ayengifika ngihlaleke lapha neprestige bengicharge ke i2 ukuthi i2 ngizamagama yonke into yami ngenze and then ke lapho ke ngingeneke mhlawumbe endlini ngangena ngabo 4 ikhathi ngoba lapha ngiyahlalo lapha nayo i2 kwenze into eziningi ngiyashuthwa kwenza yonke into exapha yabo ikhathi o4 lapho ke kade ngisuthi kodwa sengilambile ngiyagodola sekuphelile ukuhlakanipha sekuphelile ukukhothini sengiyayisola amazwi kamama ngiyakhumbula amazwi alo wamndini futhi ngiyakhumbula ongibuza ukuthi lento yenza sobiza amaphoyisa ngibabiza ngeinhlamba ngingisazisha ezinkulu lokhu ukukhothini bami ungahloniphi ngiyakhumbula amazwi abo futhi iwona angifundisa iwona angikhulisakho futhi ukuthi ngisho ngenza into ngisho ngicabanga ukuthi laba bantu bangitshela ukuthi angingakwenza ukuthi namhlanje sengiyona lento le sengiyona lento ababekhuluma ngabe ngikhuza ngingethwa kwami
angene esitokisini kanye ngifike ngihlale ngibafice abanye obhuti ngihlale nawo ubhuti omkhaba ngihlalele ngi-attend icala ngi-attenda-ke icala ngi-attenda almost mhlawumbe ngi-attenda unyaka wonke ngi-attenda nje ngithi lizophela ngi-attendile sayibo 6 months uyaphela 7 months until kwabo 12 months unyaka wonke ngihleli esitokisini ngihleli ukuhlale futhi mhlawumbe yodwa inyanga sengihlale 12 months hlale yodwa inyanga ngihambe ngiye enkantolo ifike inkantolo ingwebe mingwebe inkantolo laphana ingwebe tennis mingweba u-tennis lo ngiyaduba khona umama leso sikhathi ngoba kukhona umama lapho wavese waqhuleka umama leso sikhathi nami ngiyaduma ngendlela engiduma ngayo ngiyaduma ungangokuthi angizazi nokuthi ngubani inqondo yami yasangana tennis kuthiwa licala lani iRopa le-GBH awulicala sele-Ropa le-GBH uschedule 6 lo uyicala nzima leli serious kwathiwa ngikhalela enkantolo ngangathi ngikhalela ngithini ngoba nami vele ngangiduma ngangazi ngibona umama esekhaya ugcine sengicabangela umama sengasacabangeli lo ngithi ngimduduze ngithi mama ngizobuya okay ngizophinda futhi ngibuyeke ngizonichazela ukuthi kahle kahle bese ngifike esitokisini ikwakwenzakala ngiphinde futhi ngimchazele futhi ngimthu ukuthi sengifika ejele kwakwenzakalani nenzakala